Ya sanibona. Uma ngabe umuntu ongayithandi iy'ndaba zabantu futhi ungathanda ukukhuluma ngey'ndaba zabantu, akuyona eyakho le video, phuma. Kanti-ke futhi uma ungathandi ukuthi ulalele abanye abantu bekhuluma ngey'ndaba zabantu, phuma kule video ngoba vele sizokhuluma thina ngey'ndaba zabantu. Ake sixoxe-ke ngale story lesi esikababa uNkabinde ehambe yalaphayana kwikhomishini eyovela kuyona, wahlala kulesa sihlalo lesiyana, kodwa wagcina futhi engaqedile ukuthi amnike ubufakazi bakhe ngendlela ebekufanele abunike ngayo. Bavele bamxosha bathi, yabona wena uzosiwestela isikhathi. I mean really now, usuke ekhaya weza la njena ungalungisile udaba lwakho, ama-data akho alandelane kahle esitorini sakho. Kanjani manjena? Uyabona bathi waste isikhathi, bammisa. Umiswe kanjalo kuNkabinde. Mhlawumbe uyayibuza ukuthi uNkabinde ubani ngempela lo? uNkabinde phela bathi ubesebenza as a chief of staff e-ofisini likaminister lo omisiwe, uminister uSenzo Mchunu. So uNkabinde waqashwa uSenzo Mchunu ukuthi abe u-chief of staff. Angikaze-ke mina ngimbone umuntu othi meyibuzwa nje ngomsebenzi wakho ukuthi wenzani kahle kahle emsebenzini wakho, angakwazi ukuchaza, mhlawumbe akunika into eyodwa. Into engiyizwile nje mina echaza uNkabinde ukuthi yena uya-arrange ama-meeting for uminister. Okwenze ngayibuza ukuthi kanti abanabo yini o-PA o-minister ukuthi manje you have to hire uyabo. Bengilindele ukuthi kuningi azokusho responsible for kona, but uphathe nje ama-meeting, wathena u-arrange ama-meeting for uminister. Yazi ngike ngathula, ngacabanga, ngajula, ngicabanga leya amount ekwi-payslip yami ethathwa uSARS everyday, ayithatha uSARS bese yinika i-government ukuthi yenze as they please. Ngathi kahle kahle nje sikhokhela abantu thina aba-arrange ama-meeting. Ngempela hayi. Hhayi-ke uNkabinde shemu-ke, angazi-ke mina noma mhlawumbe kukhona bethe ukukushaya kancane, noma mhlawumbe uhambile wayekudokotela, doda ngijova ngento nje ezongenza nginame nje. Uyabona, noma isimo sinzima mina ngihleke. Uyabona, ngoba ubeyihlekela nje ibandla uNkabinde. uNkabinde-ke wake wamenishineka igama lakhe liye lavela ngenkathi uLieutenant Mkhwanazi naye ethula obakhe ubufakazi. Phela uLieutenant Mkhwanazi bakithi wake wavuka one day nje nakuyi-Sunday wathi, nkosikazi wami, ngibhorekile namhlanje. Wathi, nkosikazi ubhorekile? Athi, ya ngibhorekile, yazi angazi ngenzeni namhlanje. Wathi, nkosikazi, yazenzani? Vele ubize i-meeting. Usho kanje nkosikazi? Ya, uyibize nge-media briefing. Wathi uMkhwanazi, ngifike ngenzeni lapha? Nathi, hayi ufike ubatshele nje zonke iy'ndaba, zonke nje iy'ndaba. Ngiyadlala, it was more serious than that. So one day uMkhwanazi one-Sunday wayese-fed up nje ukuthi yazini ngiyayikhipha zonke iy'ndaba. Wayikhipha uMkhwanazi iy'ndaba, kodwa akuphelanga lapho, ngoba phela izinto ey'ningi ayikhuluma ngazo laphayana zayishokha kakhulu, implicate abantu ebugebengwini obujulile nobunzima. So kuye kwafanele ukuthi-ke kufomwe-ke amakhomithi amabili. Ukuthi why emabili amakomishini angazi nami, kodwa kunomuntu owafila ukuthi akube nemadlanga commission kuphinde kube ne-ad hoc. Kulungile-ke Nkosi, kulungile Nkosi, okay. Benjalo nje behleli kulezi ay'hlala bahleli for free, and I'm sure ukuthi bathola i-lunch echachambile ngempela futhi njengoba beyilapha njena. Hhayi-ke uye wahamba-ke uMkhwanazi wafika waxoxa-ke laphayana ko-commission, waxoxa. Lase liyavela-ke igama likaNkabinde. Livele ngathi uNkabinde uyena at some point babehamba noMkhwanazi beya somewhere, wadecide ukuthi uyako-introduce uMkhwanazi kuMinister uMchunu. Kanti noMinister uMchunu futhi uthi cha, ukuthi a-introduce personal, person to person noMkhwanazi kwakuyena uNkabinde. Uyabona leyo nto. So wasala nje uNkabinde nalokho, uyabo. Kanti kuyavela nakoma-WhatsApp messages kanjena nabomhoti, uyabona all of that. Umhoti kahle kahle nje you are lucky uma ungenayo inamba yakhe, ngoba uma unenamba yakhe uzongena ebugebengwini somehow, okay. Now uNkabinde-ke nawe uye wabizwa phela ukuthi hayi igama lakho malivela-ke fanele nawe uze uzositshela elakhe iside le story. Nanokuthi-ke mhlawumbe vele bebezombiza as a chief of staff kaMinister uMchunu, ngisho kwakuthiwa mhlawumbe bengamenishinekanga lapho ebufakazini bukaMkhwanazi.
uNkabinde-ke sike sambona laphayana enza i-interview with abantu be-TV. Uyabona leyo nto. Into eyayenzekile ukuthi ngosuku abantu bomthetho behamba beya laphayana endlini kaSibiya, kodwa niyayikhumbula leyandlu. Wake wayibona wena umuzi wephoyisa okufike kuvuleka igate lithi shh. Ngesikhathi eside ngoba lidi igate. Ungene uthi before uyofika endlini ngathi uselodge on a holiday or something. Baphila kanjalo abantu nge-tax yethu. Uyabona uma ngicabanga leya amount ekwi-payslip yami every month. Ayishame. Ngalolo suku ababehambile abomthetho bendlini kaSibiya beyothatha ama-gadgets, phela ama-gadget ofoni o-laptop. Lezi zinto zethu vele y'phethe iy'mpilo zethu. Uyabona nje uma ngathiwa bayafika manje bathatha ifoni yami ne-laptop. Hayi shame. Bangathi bebuya nje ngibe sengingekho kwakuba khona la ngoba hayi shame. Ngalelo langa-ke naye uNkabinde uyowenza i-interview nabantu bakwi-TV esho nje ukuthi naye kuye benabantu abafikile lapha kwakhe bezothatha ama-gadgets. Sathuka thina ukuthi but ubani wena uzoze usitshele lokho. Yila sithole khona ukuthi uNkabinde u-Chief of Staff kaMinister uSenzo Mchunu. Now nathi-ke into evele nje yadida mengabe uNkabinde sefika lapha kwi-commission. Angimazi-ke noma ubekade ethe ukushaya kancane, uyabona ey'nkambini kaFaro, noma mhlawumbe ubevele waya kudokotela wathi dokotela nginingi into nje ezongenza nginame nje, nginame noma isimo siyinzima. Ngoba nje uNkabinde ubeyihlekela laphayana kwi-commission. Uyabona leyo nto. Ngithandile kodwa shame ukumlalela. Amangakho aweve isweet ayalaleleka. Now izinto zixabanile-ke kakhulu lapha kwi-commission uma ngabe sebembuza imibuzo ethile ngoba ama-date akhe abengahlangani ngestory abesixoxa. uNkabinde uthi yena uwumngane omkhulu kaMkhwanazi. Okay, uthi uwumngane omkhulu kaMkhwanazi futhi yena uwumngane kaNomkhwanazi, not nominister. Uminister ube umphathi wakhe emsebenzini kodwa uMkhwanazi ube kumngane wakhe. Uthi uwumngane ngale ndlela le yokuthi yena wake waya emngcwabeni wakaMkhwanazi waze wagibelisa uMkhwanazi emotweni yakhe. Uthi futhi umngane kaMkhwanazi ngoba bake baya nakwi-boys trip angeke azasitshele thina ama-taxpayers esibakhokheli, thina ama-taxpayers. Uthi ngeke ngitshele ukuthi sasiyabi noMkhwanazi kodwa sake sahamba saya kwi-boys trip, sihamba ngemoto kaMkhwanazi ngopetrol kaMkhwanazi. Mina ngibona ngathi useyasitsakela nje ngoba sonke siyafisa ukuba umngane kaMkhwanazi kodwa manje sasomthola kanjani uMkhwanazi. Uyabona leyo nto. So yena uthi nje Mkhwanazi is my friend. Uyabona leyo nto. Manje na-ke into evele yadida ukuthi uMkhwanazi ekukhulumeni kwakhe akazange ambike uNkabinde njengomngane omkhulu ngale ndlela uNkabinde asho ngayo. So kuvele kwavela ukuthi cha sisazomdinga uMkhwanazi ukuthi athi back azochaza ngalento. Uyabona lento asisho ukuthi thini, sesisho nje ukuthi ngoba phela nangu la ubhuti ethi nabangane abakhulu. Uthi nje bathi beye kwi-boys trip one day, kanti leyo boys trip ababeyithatha ingase endleleni ngala kuhlala khona uminister uMchunu. So decide ukuthi why not, let's go greet the minister. Bahamba bayobingelela uminister uSenzo Mchunu, and that's how uMkhwanazi met the minister. Basho kanjalo. Uthi-ke futhi yena umngane omkhulu kaMkhwanazi enye into afuna ukusitshela yona ukuze approve ukuthi umngane omkhwanazi. Uthi mina uyangibona mina ngangaphelelwa umsebenzi ngasiza umngane wami ukuthi ngithole umsebenzi. Uthi indlela engawuthola ngayo lo msebenzi ngawuthola ngananga uMkhwanazi umngane wami. Uthi uprove lokho mina bengisebenza kwikhampani esebenza ingane yakhe. So uMkhwanazi wangizamela umsebenzi la kusebenza khona ingane yakhe. Into engabangeka isahlangana kule story sakhe ama-date ukuthi kahle umaze nini uMhoti, because remember uthi yena uBrown akamazi ngale ndlela abantu abacabanga ukuthi umazi ngayo. Uthi yena the first time ezwa igama lika Brown Mokgotsi walizwa nguMinisi. uMinisi emtshela ukuthi yazini kunabantu lana engifuna ungihlelele umhlangano nabo.
and nansi inamba kaBrown Mokgotsi i-comrade lena awuboni ukuthi wenza njani ukuze uhlanganise i-meeting. Remember phela ukuthi uthe ilokhuzana umsebenzi wakhe lo, and then ukuthi bese awuhlela-ke lowo mhlangano, uyabona, back and forth phela ama-dates, isikhathi sokuhlala kwe-meeting, konke lokho. Uthi emva kokuba leyo meeting yenzekile and uthi akazi ukuthi kwakhulunywa ngani leyo meeting ngoba wayengekho yena, wahlanganisa i-meeting nje waseya, uyabona, wabuyela eceleni. Uthi-ke vele even though ewu-chief of staff kodwa isidingo sokuthi a-attende wonke ama-meeting kaminister yena sasingekho ngoba uminister ubesho memdinga asho mengamdingi. So lena yena wabona engathi ngoba labantu babuke engathi bama-comrade e-ANC asikho isidingo sokuthi ayi-attende i-meeting, yabo, it's more personal. Yabona leyo. Mabembuza ukuthi konke lokhu kwenzekaphi, uthi konke lokhu kwenzeka la kuhlala khona uminister emzini kaminister. Uyabona leyo nto. Okubuye kwadida abantu ukuthi yena uthe engazi ukuthi isemzini kaminister. So they were trying to figure out ukuthi isemzini kaminister nje o-private ayithengela wona uminister or ile mizi lena ama-official, yabona, residences of the ministers, ngoba phela vele bafethu sibanika ngisho izindlu, sibanike ngisho iy'moto, sibakhokhele ngisho ugesi namanzi uma besuke belaphayana kwi-government. So uthi-ke yena-ke emzini kaminister lo o-official, that is where they had i-meeting. Akazange aza participate kuleyo meeting ngoba uminister wayengashongo ukuthi uyamdinga kuyileyo meeting. Uthi emva kokuba leyo meeting yenzekile yadlula, ubeke esethi ngelinye ilanga exoxa nomkhwanazi athi, hayi bo, uyamazi yini umuntu okuthiwa uBrown or umuntu okuthiwa uMr Mokgotsi? Uthi athi hawu, uyazi phela mngani, ngiyamazi. Uthi wabuza ukuthi umkhwanazi, hawu, umazi lapha? Athi hawu, umngane omkhulu lowo kaminister. Nawe into emangazayo ukuthi uNkabinde besekazi ngani ukuthi uBrown umngane omkhulu kaminister, ngoba phela bekwabantu nje abahlangane kwi-meeting eyodwa, kodwa besekwazi ukuthi atshele umkhwanazi ukuthi uBrown uclose neminister. Uyayibona leyo nto leyo ayihlangani. Uthi umkhwanazi ube semnika inamba ukuthi nansi inamba, is it the same as inamba nawo wayithola kuminister? Uthi uthe mayithatha inamba ifake efonini yakho wayibona vele ukuthi inamba kaMokgotsi, waseyaconfirma nomkhwanazi ukuthi ya uyena impela lo waye kwi-meeting no-president. Okuye kwamdida-ke umkhwanazi, kodwa akasho-ke yena kanjalo, kodwa ngiyacabanga ukuthi umkhwanazi wathi ikhona into engahambi kahle lana. uNkabinde-ke with o-commissioner baxabanaphi na? Baxabana sekuthenini uthi yena i-meeting kaMkhwanazi yenzeke before i-meeting kaminister, kanti ama-dates abewanikeze o-evidence leader laphayana ahlukile. Bekungazi ukuthi umkhwanazi wakhuluma naye ngomkhothi before i-meeting kaminister, but o-commissioner bayaquestion ukuthi but ubese uyithola kanjani inamba ukuze uyinike umkhwanazi if ukuthi meeting, uyabo. So ama-data amixekayo, when did the meeting between the minister and Mokgotsi happen, and when did you have that conversation with umkhwanazi ukuthi phela aze akubuze ngoMokgotsi? If it was before the meeting, how were you able to confirm who Mokgotsi is? Because a meeting with the minister had not happened, uyabona. So kuye kwaba naleyo back and forth, ugcinethe yazini bo-commissioner, it's an oversight, kahle kahle ngesiZulu oversight, it's a lie, ngesiZulu. Uthi it was an oversight on my side. Athi inkinga enginayo ukuthi ama-gadget awekho kumina, and so because ama-gadget awekho kumina angikwazanga ukuthi le information ngiyi-verify ukuthi iyona. Uyabona nje nami uma ungangibuza ukuthi last year mhla ka-5 August ngangekuphi, angazi bakithi, angazi, uya-understand. Kodwa uma ngabe kuwukuthi kwakune-event enkulu eyenzekayo ngalowo 5 August, kungenzeka ngikhumbule. Or uma ngabuyela ngiye kwi-diary yami or ngiye ku-Facebook ngiyobuka ama-post ami ngalelo langa, mhlawumbe ngingakhumbula ukuthi kwakwenzekani ngalolo suku. So noNkabinde kusho ukuthi usho kanjalo ukuthi listen,
kwi-laptop or ifoni yami nginekhalenda lami laphana bengizohamba ngiyobuka ukuthi ngaba ne-meeting nini ukuze ngikwazi ukuthi ngidetermine ukuthi umkhwenazi angangihlangane nini. Kodwa u-insist-ile ukuthi umkhwenazi bakhuluma ngo-Brown Mokgosi naye after ekhulume nominister, after inamba eyithole kuminister. Nawu-ke ngiyafisa mina ukuthi-ke ngibone ukuthi kungenzekani uma bengathatha nje uLokhuzana uNkabinde bambeke la bese bebeka umkhwanazi la bese bebabuza imibuzo bendawonye aphendule omunye aphendule. Ngiyasola kodwa ukuthi hayi uNkabinde engathi okhala ngaphansi. Khona-ke icomment eshiwo laphayana kwi-committee la bethe khona yazini ubelesela ukuthi umkhwanazi womngani wakho kodwa indlela oqamba ngayo amanga waqamba njengosibi. Usho ukuthi umngani wakho akuyena usibiya, hayi uphikile kwathi cha, usibiya nomchunu akubona abangani bami, umngani wami umkhwanazi. Ngiyafisa umkhwanazi ukuthi la bekhona ubethi ngiyacabanga ukuthi ubeninikeni ikhanda. Uyasho-ke kodwa ukuthi he has no hard feelings against umkhwanazi ngoba uthi uya-understand ukuthi umkhwanazi mhlasimbe wadinwa indaba yokuthi wamrekhoda. So that's why sengazi ukuthi uthi kodwa nje umngani baba kuphelile uthi the next time embona uzomtshela ukuthi hey wena musuke ungifaka ey'ndabeni zakho nominister. Angazi-ke mina ngoba phela umkhwanazi washo wathi nje there can never be peace between a policeman and a criminal, ukuthi lokho kwenza kanjani ngoba uNkabinde njengamanje angimqondi kahle noma uyisigebengu noma u-honest. Now you guys, here is a thing ne i-English kaNkabinde nakenza leyana interview yaku-TV yamshiya yambalekela yam-abandonisha. I don't blame i-English ngoba listen kwakuwusuku olunzima loluyana. The authorities were all over. Abanye babeyitshela ukuthi ngalola suku bazolala belokhuzeliwe beboshiwe. So i-English yamshiya uNkabinde ngalola suku lo lezama ukusichazela ukuthi ama-gadget akhe naye athathiwe. Kodwa uma esebona i-commission i-English ibekezelile, even though ubuyibona i-English ukuthi ayihleli kahle hle, ayihlalisisile kahle hle. Bengazi ukuthi ihleli kodwa ifuna ukuhamba kodwa ihleli kodwa ifuna ukuhamba. Uyayibona lento engisho kodwa bandla ukwazile ukuclarify izinto zonakale laphayana kuma-dates. Bamxoshile kwi-commission bathi cha Kabinde asinaso-ke thina isikhathi sokuthi manje singahlala silalele wena uya le nama-dates. Awuhambe wena no-evidence leader no legal advisor bakho ke nihambe niyohlala phansi ni-decide ukuthi i-date ithini ukuze sikwazi ukuqhubeka naloko esifuna ukukwenza la. Abe-EFF-ke nani niyazi behlezi befuna ukuvulelana icala, uyabona leyo nto. Uma ungangena nje laphayana kule yandlu le yabenza kuyona the whole commission thing ufike ukhwehlele i-EFF ingavele ithi siyahamba sokuvulela icala lokuthi ukhwehlelile ngoba abantu bahlezi befuna ukuvula icala. Bashilo-ke bathi bafuna ukuhamba bayovula icala against uNkabinde bathi le phejulu because bathi bona bafila sengathi uNkabinde lento yokuthi aqamba amanga ubeyihlelile and ubamoshele isikhathi futhi nje isikhathi esiningi. Uyabona-ke manje sengilenda ukuthi uNkabinde-ke abuye mina ngoba ngiyafuna ukuthi asiqedele kahle isitori sakhe. Kuhle ukuthi bonke balithole ithuba lokuthi bahlale umuntu asixoxe isitori sakhe. Kube ukuthi-ke nathi njengabantu abahlaniphile siyakwazi ukuthi sidecide ukuthi amanga angamaphi lana. Kodwa-ke asazi ukuthi uNkabinde mina bengakaboni ukuthi kuthiwa uNkabinde uzobuya nini. Kodwa nje bathe cha asinaso isikhathi sakho. Ngisolile-ke kodwa kancane ukuthi okhomishana engathi nabo bese bekhathele bandla bebekhathele njena kuLwesine bathi hayi asivele siyiphungulela umsebenzi with this one. Anyway kuhambe kanjalo-ke ikhomishana uNkabinde la efike khona wathi saxoxa obekufanele axoxe wavele waxoshwa. Ngiyabonga kakhulu iphela lapha indaba yanamhlanje.